sikholelwa kunamandla sisukasikhala sesiyaphelelisa nomsebenzi baba ngena komunye Nkosi namandla wena Nkosi uzohlala nathi sifundise izindlela zakho ukho konke sakubonga Nkosi sami sibisele igama lakho uJesu Kristu Nkosi usifiso lo wakantombela ngiqolise nje kwabanye ukuthi abangazi kodwa ke kuye kube ukuphazamiseka kwamaviki mangaphumelelanga umama uyena obakhona uthi ngiqale nani siqala ngale sesesowetho sasesiza ngapha akuyiqiniso sesingapha bengaze ngiphumelele kuye kube umama ophumelela siyabonga Bayopula
Baba.